Okwami kuphelela la. Noma ngabe ukhubekile, noma ngabe uzubuhlungu omngakanani, kodwa ngicela ungavumeli ukuzibulala ngaphezu kobuhlungu obuzwayo. Kodwa kusona isinqumo esiright leso obuzama ukusithatha. Indaba, wenze njani? Udliwa yini vele? Lutho. Ngiyakuzwa. Kodwa kumele ugcine ungazisile ekugcineni ukuze ngizokwazi ukukusiza. Ngikhumbula umama kasekho, wayethi thula thula mntanami, konke kuzodlula. Ngoba impilo inzima ngaphandle. Ngiyazwelana nobuhlungu ukubona. Nami anginabo abazali, kodwa impilo ngiyayizama. Empilweni uyalwa ukuze uphumelele. Umama wayethi. Ukubekezela kudala impumelelo. Uma ngisaphila ngikholwa kuyena konke kuzofezeka. Wow. Yazi bengingalindele ukuthi nawe uyasazi lesi siyalo. Ya. Njalo mama engidala wayejwayele ukungitshela ngaso. Igama lami. Ungaqala. Uyazi ukuthi umuntu wesifazane uyahlonipha. Ladies first. Mina igama lami uZama wakaMkhize. Ngco Khabazela kaMavovo. Mina igama lami nguPhaseka Shobede. Ish, yazi khona ngizizwa nginecala. Yebo unalo. Elokulahla isiyalo somzali. Usufuna ukuya eParadise. Hawu kahle. Thatha nakho uthambisa manje. Sakho nje angithi usithenge ngothando. Kodwa ke manje nami ngikunika ngothando. Ngiyabonga. Ngisathi shwi. Ngicela ukuthi uyiphathe kahle ungaphindi into uzama ukuyenza. Wena uhlezi ubukela lesa sidwedwe. Ngikhona mina for wena. Ukhona nani wena? Usho le figana yakhe edlulwa isikhwephe senja. Kahle wena nonkilonkilo. Gaga uthini kimi? Ngithi gcwi elomntanami. Gaga yini vele ngawe? Manje awusho kukhona la uzoya khona. Ya khona, kumele ngiyokha amanzi. Hayi ngiyakuzwa. Usheshe ubuye. Khululeka ngami, ngobuya ngekudala. Kwaze kwakuhle kwenzani? Hayi, ungathuki. Awusho. Sokuyikwakho la vele. Ukhuluma ngani vele gaga? Hawu. Bengithi uzoshesha uqonde. Bengingazi ukuthi kade uzotunyelwa. La angizile kuzoba umngani kuwe. Uyazi ukuthi ubani ophethe lesi sigceme. So yimi engizoshaya umthetho. Ngiyazi futhi angikhohliwe yilokho. Cha, akunjalo. Ngathi ukhohliwe sisi. Ngakho-ke komele ukhokhe ngoba usunesivakashi. Cha, akunjalo. Empeleni asazani sinoPhaseka, kepha ubengisiza. Hawu. Kwakuhle lokho. Empeleni-ke mina ngizodinga ungikhokhele. Angikakabi nemali okwamanje. Vele awukwazi waba nayo. Uhlezi ubalisa njengonyoko owafa into engathi shu. Ungalingi ukukhuluma kanjalo ngomama wenanja. Kokusiza ukuthi uvalele indishi yakho bese ulalela mina. Yabona ngikuncengi. Ngenze egumbini lakho inkokhelo yami ngokuthatha umntombi bakho. Bazishiya sibancane Awu ngabazali bethu Bazishiya sibancane Khule ngaphansi kwesandla sagogo mama nobaba bengekho ngakhula ngisokola makufika ubusika mina bengigodola yeah ngiyayibona Ga. Gaga. Ga uzibelani ngoba uyangizwa. Usufuna ukuqala lezo odume ngazo vele. Ziphi engidume ngazo? Ukhumbule ukuthi okwenzayo angihambisani nakho. Kanti-ke ngeke ngisakumela. Hawu. Kanjalo nje. Manje mubuka mina ngizozwa ngawe. Vele angeke uzwe ngami. Kodwa uma singahloniphani mina ngiyahamba. Hayi ungahamba. Iminyango ivuliwe. Sengihambe ngabuya. Zama. Zama indaba ngisidinani la kuwena noma nginecala. Cha, awunalo icala. Ukuthi okwamanje angikho esimeni esiright. Ngampela. Yazi ukuthi ubuhle bakhe abufanele indumane. Ngishilo kodwa yazi ngizokuthola. Ngiyabona usebenzisa ubuhlakani. Yazi uPhaseka uvala isikhala sikamama uma ngidumele ungenza ngijabule. Uyazi ukuthi ngakuthembisa ukukuseka. Isinqumo sami leso. Phaseka uyazi khona into ekumele ngikutshele yona. Uyazi nje ukuthi ungasho noma ngabe yini kimi. Phaseka angazi ukuthi kumele ngiqale ngaphi. Kodwa ngifisa wazi. Zama ukukhuluma nami. Phaseka. Angisasiyona intombi. Ugaga ungiphoqile ukuthi ngilale naye. Ubani ugaga? Ugaga uyena angekeza indawo yokuhlala. Empeleni Phaseka ungibonisile uthando. Futhi ngiyakuthanda. Ngiyaxolisa uma ngibeke kabi. Zama ngizile ngey'nhloso la kuwena. Kepha bengize ngosizo. Ngize ngikwazi ukuthandana nawe. Zama, you like my sister. So angifuni ukufaka inzondo nentukuthelo ngenxa yothando. Especially izinto ziyashintsha uma sesisethandweni. So mina ngifuni ukuthi sibe ney'nkinga phakathi kwami nawe. Ngifuna uhlezi ujabule. Ngiyohlezi ngikuseka ingunaphakade. Ngiyofela la ufela khona. Isithembiso sami leso. Paseka akaze aqonde indlela engizizwa ngayo ngawe. Ngiyazi angenzi kahle kulokhu. Kodwa ngizobekezelela wonke amacala uma sithandana. Ungixolele nkosazana. Ngeke uze kulunge. Cela kube nje. Indoda engenaso isimilo iyabonakala. Yimi njalo ungenaso isimilo. Kanti-ke angisho ngogama lamuntu. Indelelo yakhe sikulahlise ngisho inhlonipho. Hey, wegaga. Utshela mina ngenhlonipho. Uyazi usini inhlonipho? Ngiyayazi. Cabanga ukuthi nguwe ongayazi. Webhuti, inhlonipho iqala entuthaneni. Uthini wena? Zwile, kodwa angisekho lapho. Ubuke kudumele. Inhlasi uthande sishabalele yini? Hhayi-ke angizile ngobuhlobo. Uyazi wena ukuthi ngize ngani. Gaga ngikho right. Ye wena. Lento engena nix empilweni ngeke ngizwe ngawe. Wena ngoba ulale ebaleni nje unani. Hey, suzoba nalesithombe salempatha. Gaga buyisa isithombe sikababa wami. Kufa kuyazenzela Bangithathela abazali bami ngisemncane Kufa kuyazenzela Kwangithathela abazali bami ngisemncane Amalapho khona Baba lapho khona hlezi wazi ngiyakuthanda Mama lapho khona Baba lapho khona hlezi wazi Gaga. Hawu ngabazali bethu Ngabazali bethu Hawu ngabazali bethu Bazishiya sibancane Hawu ngabazali Unjani Zama? Nawe uze ngokungikhuba vele. Khululeka sisi, ukuthi nje ngifuna ukwazi ukuthi umenzeni uGaga. Cha, angimenzanga lutho. Cabanga ukuthi ucasulwa ukubona isithombe sikababa wami. Ngisacela ukusibona leso sithombe. Ngimpesheni ngoba ngimkaka ngimkaka yiyo ngiyayibonga impesheni ngoba ngimkaka ngimkaka Wase nawe wathola uma ubona isithombe yindaba. Cha, ukuthi ngimangazele ubaba la sithombeni. Angithathela abazali bami Unani ubaba? Lona ubaba uMkhize ozala uGaga. Ini? Kunjalo. Ngizokulandela. Kufa kuyazenzela, bangithathela abazali bami ngisemncane. Kufa kuyazenzela, kwangithathela abazali bami ngisemncane. Amalapho khona baba, lapho khona hlezi wazi ngiyakuthanda. Mama lapho khona, baba lapho khona hlezi wazi ngiyakuthanda. Hawu ngabazali bethu, ngabazali bethu.